ngempela bafowethu kanti ngempela labo bafana onjoko bafuna ukuyiconfirma lento abasolwa ngayo nanga sethi uyiqanda le Grootman ay bona umuntu oqucula amasimba kanjena ay umkhaya mina ngiphoqele mina umkhaya ay uthi akekho lo muntu odlala uKhephethe lapha yabona nje ne-music video yakhona into efile into low budget kade bafika emculweni bayithola imali bayidla nezifebe bangaganwa bangakha abangenza lutho nje balendelana nomfana omncane manje ngiyazi mina lento lena ngempela ukuthi isho ukuthini ngempela ukhona umuntu ongazocula umsangano kanje nofana bebeshaya into yomhlaba futhi yabona futhi yabona ngeke upoison lo owenziwa ufa lapho hawu akashaya ngisho on goal egcekeni madoda unyoka impi ngeke bafana bakithi ngeke yabona izingane zikashobeni zine talent elisimangaliso futhi tifana nazo ikhule ziyimele bese zingahambe incika ukuze zikwazi ukuthi into yazo iqhame kahle ingabi namabibi eceleni ngoba ukuthi uthola ukuthi khona isidalwa sakhe nje singayifuni into eyinonsense kodwa manje yena uncike kuyo manje ke ayimpetha funqama ngayi lutho nje uhlulwa yini unjoko ukuba creative enough ashaye into eyenziwe Osminoff mfethu ubeshaya ama-rush hour i-creativity bethi babe khona bedla impilo ngedlozi nabo noNkulunkulu basaya kude konke lokho liphi ipain kubaculi iqanda leHortman ake ngibingelele sizwe sakithi lo bingelela unjoko okokuzaleka-ke ngizaleka lapha endaweni yaseNkandla eMshisandle kungumathe la ngazalwa khona ngakhulela khona ngenhlonipho futhi nangayo yonke indlela ongayicabanga njengoba ngihlonipha nje ngihlonipha wonke umuntu okhona emhlabeni ngiyumculi-ke okuyisiphiwo ngizothi isiphiwo sami ngoba ngiqala ngokucula sengimdala nje ngikhulele khona nengikwazi ukukwenza nenginakho noma ngabe kuthiwa kudelelekile kodwa ngikuthole ngawo umculo akaze ngisebenze mina shuthi nje kwaba ubizo ngikhule ngaka nje ngikhulela khona akaze ngibe nazo futhi inkinga ngingena kule video nje bafuthi ngizala video kusebusuku kodwa ngihlushwa isimo sokuthi akulaleki mina ke emculweni ngijwayela inhlamba zakhona sifikele kuzo sayijwayela nje ngoba ezinye zakhona ziyasikhulisa ijwayelekile ezisikhulisayo nje nezihlalo ezenza ukuthi ihlale si-relevant ngaso sonke isikhathi cha ngena nje lapha abafowethu angithokozile ngevideo ngabe ivideo ngabe yini kangizwe ungizwe bafowethu ibhlungu lento ayenza kimi akayiqali manje nango-2020 umuntu ebengimhlonipha nango-2020 wayenza lento mangikhumbula kahle kwakuzophuma i-album yami ethi Isiziba wayihliphiza ingakaphumi engayazi nokuthi izothini wayihliphiza ngicabanga ukuthi kwakuyi-CD prom wayihliphiza ukuthi nje kube yinto ephelayo thema iphuma i-album kwayinhlanhla yokuthi-ke umuntu akwenze ngendlela asikefisa ngayo yaduma ingoma yethu abakamelo yadla abantu kodwa yathatha isikhathi ngoba abantu babebhilive kulokhu ayikade kusho namanje ngifica ngisesimeni la ngikhiphe khona ingoma ezimbili futhi abantu abaningi bengakazi nokuthi ngithini ngicule ngoKhephethe okay kuyindlela yokucula ngendlela umuntu ocula ngayo bagxekayo bajabulayo kodwa futhi i-outcome yokuthi ngizothini ngempela kule album akekho umuntu okini nokhi ukuthi ngizothini akekho nje osazi ukuthi nje kuzocula athini kuseyilawo mazwibela nje ingoma ezimbili kuyingomeni eziwu-14 kanza kwethu lento yenziwa ngizwa ingiphathi kahle umuntu ohloniphayo sengithi angisho manje ayingiphathi kahle ngoba akaze ngibe nakho ukulwa kokudlala naye kodwa yena ukukhulwa okudlalayo umayelwa nami ulwela ukuthi manje ungizwe ngaso sonke isikhathi uzama ukubulala mina ungizwe inganeni zami nasemndenini wami ufana nomuntu othatha umkhonto ezongigwaza ngihlele ekhaya ngisho emndenini ngisho ihlotsheni ngoba lento ayenzayo ayinhle so mfowethu sengithi angizoyikhuluma lento ngizwe ukuthi lento yenza mfowethu ayingiphathi kahle angazi ukuthi ngako nani
uma ngale mhlawumbe kunecala ungitshela ukuthi la ndoda wangona wenza 1 no 2 angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngikona mfowethu. Mina abantu angiphila nabo nabantu abangaziyo bangazi ukuthi umuntu oyihlonipha kangakanani noba hlonipha kanjani abantu. Nobazisa kanjani abantu ngisho ukuthi ngikhuluma kabi ngithukayo nonjani akurong ke ukuthi abantu bengakuzwa uma bengayizwa into oyenzayo ngoba sicula nje asiculela ukuthi sithandwe yibona bonke abantu. Siculela ukuthi abanye abantu basithande abanye futhi bengasithandi. Ngeke ke kwenzeke ukuthi uthandwe yibo bonke abantu. So ke lento ayenzayo ngizwe ukuthi azongikhuluma ngingaze ngisho lutho kuye, ngingaze ngenze lutho kuye, naqale wangigubha ungizwe, wangigubha uba ngize ngcine manje ngingasazi ukuthi lo muntu ngiyamhlonipha kodwa manje wangigubha wakhuluma amagama okuba yena yonke into ayenzayo mayikhuluma ngami kusuke kuqeda ngami, uzama ngayo yonke indlela kube kuthiwa kuya ngaye mina ngaba ngisa exist. Mina ngizwa akaze nginaki impilo yakho njengoba nje impilo yakho kade usubuke kuumuntu ongcono emphakathini waphinda futhi wena ngokuba yilento oyiyona wabuyela kulolu taku okulo njengamanje akaze mina ngize ngiyinake leyo nto uyabo. Abantu base bekumukele bekuthanda mfowethu waphinde wayibuyisela ngalendlela oyiyona. Akaze ke futhi ngihambe nginaka usizo lwakho mina onalo njengamanje ukuthi ngizongena empilweni yakho. Uma ngihluphekela mfowethu nginosizo lwami akunankinga kuyeke ngihlupheke mfowethu. Kodwa musukwenza ukuthi uzothatha iphalishi lengane zami wena njalo ngaso sonke isikhathi ufuna ukuzolona ingoba ngenzani kuwe kuphi lokhu mhlambe ke okubo okuyisona engakwenza kuwe nokubona ukuthi kufanele ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ulwisane nento yami engiyenzayo. Akaze ngunaka nje uyazi ukuthi ngihlonipha kanjani kodwa lento yenzayo mfowethu ayinhle kahle. Lokhu ngifuna ukusho isizwe sizwe ukuthi inhlonipho enginayo ngawe mfowethu iphelile futhi ngiyafisa ukuthi sihlangane ngoba la siyohlangana khona uyobona umuntu ongazange umbone. Uma ukuthi kufanele ukuthi ngife noma kuphele ngami emculweni ngiphelele ukuthi bengilwela ukuthi wena uyangibulala kuzokwenzeka lokho mfowethu. Angifuni uqamba manga akaze ngibe nayo inhliziyo embi kodwa wena kukho kube ngengikwenze kuwe manje ubona ngamehlo ngibonana nawe ngoba lento yenzayo kimi ayimnandi futhi angifuni ngoba akaze ngikuthwinte mina akaze ngikusukele akaze ngisho lutho. Funa wazi ukuthi ngizwe wena uyisitha sami sokuqala mfowethu kulento yenzayo ngoba akaze ngenze lutho kuwe msunu kanyoko. Ayikho into engayisho kuwe malebe kanyoko. Lento yenza iyangicasula mfowethu. Funa ukwazi ukuthi mina ngiyindoda mina. Futhi la siyodibana khona ngebimila utshani mfowethu. Ningixolele makukhona la ngikhuluma kodwa into iyangihlukumeza emphakathini ngoba akukho engangakona ngizwe. Mangicula mfowethu ngingaculeli kahle ngiyeke. Mina kade kwasangithuka abantu bahlala besithuka ngihlala mala kodwa lokho kwenziwa yilo ukuthi athi mayisexakile empilweni afuna ukuvuka ngathi ngamagama abantu. Ibhlungu lento yenzayo ibhlungu lento yenzayo. Ibhlungu lento yenzayo. Ngiyindoda nami nginezingane njengoba nawe unezingane. La siyodibana khona mina nawe mfowethu angifuni uqamba ma anginawo usawubona wakho msunu kanyoko. Angenze ngibe nawo nje usawubona wakho ningixolele la ngiphunywa wakho. Lento akaze angisuyi ngumuntu ohlonipha kabi hlonipha wonke umuntu okhona mina emhlabeni. Engikwenza uma ngakuthandi wena kuyeke. Kuyeke nje manje unake nempilo yakho ngale ndlela ophila ngayo. Akekho ufuna umuntu oquestion akaze ungizwe ngiquestion indlela ophila ngayo. Ngiyindoda mina nginezingane nginomndeni nginomfazi lotha nginayo nginayo yonke into ngayo enelisa mina nengamandla ami kodwa akaze ungizwe mina nginalo into yakho. Ngiyakucela futhi phuma kimi ngoba mhlambe soba umlando sobabili la sodibana khona. Phuma kimi sisulu kanyoko. Lenganza ukuthi nginamukele kuyona ke Chef The Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to also engage kuyona ke indlela ihobosha elizizwa ngayo igama lakhe lo mfowethu ke uNjoko wakhona lapha ke enkandla njengoba esichazile ke naye. Kodwa ke mina bengikufisa kakhulu ukuthi wena uengage uqale kodwa ngokulalela yona ke le video le I'm sure mhlambe bakhona nabantu abake bakwazi ukuthi ke bayibone le video enkundleni zokuxhumana especially lapha ke ku Facebook ngoba ke iyona ke platform ayisebenzisile le ukusabalalisa ke lezi ndaba lezi ke noma ke lokhu abona ukungathi ke ungahlonipheki okwenziwe uyena ke lo waya owayeki ngumsakazi ke walo ke Ukhozi FM. Mayelana ke nayo ke ingoma ekhishwe uyena ke lapha ke uNjoko esihloko sithi ke iCapitec. Anyways bafethu ke mina ngizokuthela nje kancane lapha ke ku comment section. Nami ke kodwa ke ngokuqala nje ngibeke ke umbono wami la ngibone kakhulukazi ke i-caption uma ke nginothisa ke i-caption yayo ke le video ubhalile ke lo mfo lapha ngendlela ke abhale ngayo ngizokufundela nje kafushane yabo uthi lapha ke uNjoko
ngizwe online sengikhathele ke bhuti futhi ngidelile uwe ngingenacala ningixolele ke kodwa uma kumele ngife noma kuphele ngami emhlabeni kuzomela ke kuphele nya kuzomela kuphele nya sengibekezele kakhulu ke ngidlala lenja esho ke yena ke ungizwe ngiyazi khona ke abangihloniphayo futhi ke abangakulindele lokhu kimi hayi nami ke ngingumuntu futhi ke ngisebenzela ke izingane zami futhi akaze ke ngifisele ke umuntu okubi uthini ke ngakwenzayo kuya okay okubi ngengikwenzayo noma ke ngakwenzayo kuyazwela nakimi lo muntu ke uyisitha kimi wasithi ke nasempilweni yami nje ngingakaze ke ngimone ngalutho ngiyaxolisa ke siza sakithi kodwa ke ngiyehluleka kushona ke lapha ke uNjobo yini ke ethi uyahluleka lapha kushuthi ke ucikwa yiko ukuthi ungizwe njalo lokho emlandelela noma ke esho izinto ezithile ngaye njengoba ke nginifakelele le short video ungizwe Paula ke mayelana ke nayo lengoma yalo ke ihoboshe baningi abantu abathi ke akasekho creative lapha ya uNjoko baningi abantu ke abathi akekho creative into aseyazi nje ukuyohlala lapha yana ke esentini noma ke komaye eGoli akuyena yedwa ke bakhona nabanye abafowethu ke abanakho kusho lokho engeke ngababalula ke ngamagama nje okwamanje kodwa bakhona abathinta impela ukuthi ke insizwe eziningi seziyathanda lapha kwamayimaye ziyathanda futhi lapha esentini kunento ke eyenza ukuthi ke abanye babo bathande ukuya lapha yabo amahebezi athi ke vele lapha yana ke ila insizwa khona ke zikhethana zodwa khona yabo khona insizwe eziyintombi khona izintombi eziyinsizwa khona so yiloko ke abathi ke kuyenzeka lapha eGoli kakhulukazi ke nje okusadumadumile impela kulezi insuku nabaculi ke abaningi bathi ke kuthiwa impela ke baphephela ngakhona angeke sasho ukuthi ke njoba ke nami ngikufaka lokhu kule nkulumo ke sengibalula nokuthi ke yena uNjoko uqobo uyakwenza lokho asazi amahebezi nje asesizwe ngamanye ama-artist mhlambe naye futhi ke uke wawezwa noma ukawezwe lawo mahebezi lawo uyabona kodwa ke ukudlulela phambili ngenza ukuthi mina bengikufisa ukuthi ke kule nkulumo ke asekhulume ngayo la lo mfowethu lo noma lo mfo mayelana ke nongizwe nokukhathala kwakhe ke indlela ke ungizwe asekhulume ngayo ngaye wena ke mina bengifisa ukuthi ke lapho njengoba usekhaya uke usitshele ukuthi ke ikuphi okucabangayo ngenkulumo kaNgizwe do you think ungizwe ube wrong ngoba ungizwe mina into enginothise kuyona lapha maye ekhuluma uthi le ndoda iyavila lapha manje sekumele ke kodwa ngenxa yokuthi ine talent uthi ayibuyele ekubhaleni ayiziphe isikhathi ngoba ukuba creative yena mayethandile uyaba creative uyabo uthi ke abaculi abangaboni ukuthi ngoba nakho sebethole lelo thuba lelo lokuthi ke sebedumile sebeyaziwa bese leyo nto leyo beyisebenzisa ngendlela ke engekho right negative ngalokho ngiqonda ukuthini na uPaulile ungizwe lapha ukuthi ke uNjoko yena ucula kamnandi impela kodwa manje indlela acule ngayo futhi le ngoma le akayiculile le ngoma le title yayo ithi ke Capitec uthi ungizwe ke ubengenza kangcono yabo ukube ufocusile ku music manje ubona ngathi akafocusile ku music zikhona ke ezinye izinto ke ungizwa yathi mayikhuluma bese ke eyaspice apha inkulumo yakhe ukuze leyo nto azosuka ekhuluma ngayo ke le ikwazi ukuthi ke isabalane kodwa nje ngenza kwethu ke njengamanje mina ngiyobonga futhi nokuthi ungizwe ukwazile ukuthintana nayo le ngoma le ngoba egcineni le ngoma le uzogcina ilalelwa abantu futhi ke kube yiyona ndlela engicabanga ukuthi ke abantu abaningi bagcine befuna ukuyilalela ya promotheka ngakhona yabo. So bad publicity is not always bad, but sometimes it brings a good result when it comes to indlela yokwazi ke ukusabalalisa izinto ke ezifana ke no music kanje. But then bafethu ke ngingagiqima gule ngiyocela ukuthi niye lapha ku comment section kuyona ke le video ni comment la ku comment section ngezansi. Don't forget to like this video and also do comment on the section, subscribe to the channel as well. Danko.